Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye ubaba uNsibande. Uyakubingelela Ndlalifa ezulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Bazalwane, angazi le nkonzo izofika nini kunina. Kodwa njengamanje sihanjelwe ugesi la. Bengithi phelile indaba yokuhanjelwa ugesi, izinto zami ebezikwazi ukuthi zibambe ugesi ngoba kade uhambile size zacisha nazo. Nokho-ke inkonzo angazi izofika nini, kodwa-ke ngiyenze ngesikhathi esifanele. Siyambonga nokho uNkulunkulu, sinikeza yena udumo, asikhali, asicomplain. La sikhona kuyashisa ngendlela emangalisayo ngoba phela awukwazi ukuvula ifan, awukwazi ukuvula i-aircon ngoba kuyashisa, ugesi awukho. Kodwa-ke noma kunjalo, lithi izwi lenkosi masibonge konke. So siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Ngiyazi ukuthi indlela okushisa ngayo kimi akufani nendlela ekushisa ngayo kumuntu ongamkhonzi uJesu, ngoba phela thina sivikelekile ngandlela thize. Ngisho uhamba phandle ilanga lishisa, ngeke lishise kuwe uma ungcwele phambi kaNkulunkulu ngendlela elishisa ngayo komunye umuntu. Isimangaliso sendalo-ke leso. Hayi, asidluleke lapho, ngigoqe ngikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu ngomkhuleko. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga ithuba nesikhathi osipha sona ngalomzuzu ukuba sihlangane phambi kobuso bakho. Sinikeza wena udumo Nkosi, lungolwakho lukufanele. Ngakho konke sihlangabezana nakho sibonga wena. Ngenelela-ke Nkosi empilweni zethu. Ngenelela Nkosi kunoma yini esibhekene nayo, siyiphonsa kuwena ngoba uthe siphonse kuwe inkathazo zethu ngoba uyasikhathalela. Lona loyo kuphakathi kwethu njengoba silalele le nkonzo uyakwazi ukusikhathazile. Thatha-ke Nkosi, wenzele igama lakho udumo. Inkinga zethu siziletha kuwe, wena uzozixazulula ngendlela yakho obona ngayo njengoNkulunkulu. Siyacela ube nathi ngomoya wakho ingcwele nakuyo le nkonzo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye, akekho onjengaye. Udumo lonke lungolwakhe lomfanele, izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Khumbula phela ukuthi uyena yedwa ohlala ekukhanyeni ongesondelwe kukho, unokungafi, uphelele, uyikho konke kuthina. Udumo lonke namandla nenkazimulo makube kuye kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizoqhubeka-ke nenkonzo yethu. Siyabonga usuku lwangomsombuluko, usuku lokuqala emva kwempela sonto, kade sindawonye nayizolo nalabo besikhonza nabo ku-YouTube, sikhonza live. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sizobuka-ke siqhubeke nenkonzo yethu, isimo songo kaNkulunkulu, isimo songo kaNkulunkulu. Amahubo chapter 15. Bese siqedileke indaba kaAnaniya noSafira ngamanga abo abangawaqambanga kuPetro, kodwa bawaqamba kuMoya oNgcwele, bawaqamba kuNkulunkulu uqobo. Khumbula-ke, akufuneki umuntu okhuluma amanga. Sifundeke iHubo 15 verse 1, sizogcina kuverse 5, bese-ke sesiqala uverse 3. Jehova, ngubani oyakuhlala etendeni lakho na? Ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Yilowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Sesingena kuverse 3. Ongahlebi ngolimi lwakhe, nongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. Verse 4. Obuka onengekayo ngokuzakumenyanya, kepha bazisa abamesabayo uNkulunkulu. Ofunga ngokuzakumlimaza nokho angalaphuli izwi lakhe. Ongatsheleki umuntu imali yakho ukuba izale, nongamukeli umvuzo ngongenacala.
owenza lokhu kayukuzanyazanyiswa naphakade. Udumo lonke lungolwakhe lomfanele, owenza konke lokhu akayukuzanyazanyiswa naphakade. Lisho kanjalo-ke izwi likaNkulunkulu. Sibheka-ke uverse 3 othi ongahlebi ngolimi lwakhe. Ngakhumbula ubaba umfundisi uMkhize owahamba uNkulunkulu wamthatha wamkhombisa izulu nesihogo, wahlala esihogweni isikhashanyana impela nje, ngoba wazi nokwazi ukuthi utshwala bakhona bunjani. Uthi-ke kwakukhona nabahlebayo la idozi, ulimi lwabo selulukhulu lungaka, behleba bengayeki bengasathandi. So-ke lithi izwi lenkosi ongahlebi ngolimi lwakhe. Hayibo, ungahleba ubone kumnandi ukuhleba. Ngifuna ukukutshela ukuthi khona lapho uyohleba khona ungasathandi, uhleba ungasafuni, ulimi lwakho selulukhulu lulungaka, aluncane kabo lwenkomo, selulukhulu ngoba uyahleba la emhlabeni, lobe selulukhulu lapho lungeke lisancipha khona. Yini wena ube umzalwane ohlebayo? Yini wena ube umzalwane oxabanisayo? Elikhumbula lela bandla okwakhonza kulo lahlukana ngenxa yakho. Yabakhumbula labayana abaxabana ngenxa yokuhleba kwakho. Yakhumbula kwaze kwaphuma isidumbu ngelinye ilanga babulalana abantu ngoba wena uhlebile, ukhuluma into ongafanelanga uyikhulume. Zikhona izinto ongafanele uzikhulume. Wazi kahle ukuthi uma uhambe uyotshela usibanibani ukuthi usibanibani utheni ngaye, uzombulala noma uzohlukana lo mshado. Kwesinye isikhathi uyokhuluma into engekho engazange yenzeke, noma ukhuluma into ekhona. Ubani othe zigaqa endabeni zabanye? Ungena elana endabeni zabanye. Uma bakuhleba uphindiselane okubi ngokubi, uphindiselane ngoba uNkulunkulu umphindiseli wakho. Qaphela ukuthi ukhulumani ngolimi lwakho. uNkulunkulu akamfuni umuntu ohlebayo, hayi akamfuni. Asibheke izwi lenkosi lapha kuLeviticus chapter 19 uverse 16. Lithi ungahambahambi ucetheza phakathi kwabantu bakho, ungamelani nokuphila kamakhelwane wakho, nginguJehova. Ungahamba uncetheza. Uncetheza-ke ukuhleba, uyincengela kubantu ngomuntu, uyincengela kubantu ngokuphatha amagama abantu. Ufuna usibanibana kuphitiyela kwakhe ngoba umlethele indaba wena. Nithi manihlala nje phansi usumtshela indaba uthi awuqale lethe itiye khona uzokutshela indaba. Uya-enjoya nje impela lapho, ku-wrong. Ey'ndabeni zabantu uzigaxe, uhlebe. uNkulunkulu akamfuni umuntu ohlebayo. Umuntu ohlebayo ufuze uyise uSathane. Ungahamba uhleba phakathi kwabantu bakho. uNkulunkulu akakufuni lokho. Musuhamba uhleba. Musuhamba uncetheza. Musuhamba ukhuluma ngamagama abantu. uNkulunkulu akakufuni lokho. One day kuyomenyezwa phezu kwezindlu. One day kuyoshawadwa phezu kwezindlu. Ungahamba uncetheza phakathi kwabantu bakho. Ungamelani nokuphila komakhelwane wakho. Ukumelana nokuphila kamakhelwane ukuhleba. Umelana nokuphila kamakhelwane uhamba umpende umenza abe mubi. Noma ngabe mubi, akusona umsebenzi wakho ukwenza omunye umuntu abe mubi. Noma ngabe wena wakwenza wamubi, akusona umsebenzi wakho ukuthi uphindise okubi ngokubi. Amanga nje awafuneki. Lahla amanga, ukhuluma iqiniso ngomlomo wakho. Lisho njalo izwi lenkosi, lahlana amanga. Ungazenzela ifavor ngokuthi ulahla amanga nje. Ukulahla amanga nje, ukhuluma iqiniso empilweni yakho. Kanye nje kokungenani, uku-enjoy ukukhuluma iqiniso. Ngoba liyeza usuku mntaka baba, luyeza luzofika. Hayi luzofika futhi. Unje libuye ngathi likude aniqali seduze kabi. Khuluma wena ngamagama abantu. Hleba abantu wena, uyozibona ufana nobani. Ake sibheke incwadi kaJobe chapter 27, Job 27.
Job 27 uverse 14 sibheka ukuthi hayibo uverse 4 Job 27 verse 4 uthi izindebe zami azikukhuluma okubi, izindebe zami azikukhuluma okubi, nolimi lwami alukukhipha inkohliso. Lukhiphani ulimi lwakho? Zikhulumani indebe zakho? Hayi ngiyabuza mina, yini ekhulunywa umlomo wakho? To gain something kufanele uqamba amanga. Ukuze uthole ofuna ukukuthola kufanele uqamba amanga. Uyawazi amanga owathola. Mhlawumbe lo mshado kuwona nje owathola ngamanga, owuthola ngamanga. Owuthola umshado. Kodwa lo mshado ubased emangeni. Wenzani emangeni? Ngeke akusiza amanga. Ngiyakhumbula enye insizwa yayifuna intombi. Yayifuna le ntombi yakhetha ukuqamba amanga. Nawe uzozikala lapho uzibona ukuthi wena wakhe amanga. Imapho awakhulumayo. Yayiplanela. Eyiseyashonela umama wayo. Yayibamba ngoba yambona ukuthi ukhonza amaphupho. Ake uyeke na ukukhonza izinto engenamsebenzi. Khona abantu abakhonza amaphupho. Azi ukuthi mina mangiphuphile kuyenzeka. Mangiphuphile kuzofezeka. Mangiphuphile nje hawu. Insizwa yayisiyazi intombazana ukuthi ikhonze ethumasha amaphupho. Yaya kuyona. Afika yayikhohlisa. Yathi ngiphupha umama wakho. Khona into angitshele yona, kodwa ngizokutshela yona. Ngithi ukhuphule i-appetite, ukujaha. Uyamlungisa, ajahe. Khona ezothi la izophuma khona amanga wakholwe. Hayibo utheni ngempela ngixoxele? Ukuthi kubuhlungu ngoba manje awuzuyenza into esho umama wakho. Ngcono siyeke nje asivele siphume kuyesikhohle ukuthi umama wakho uke wakhuluma. Awuyancenga intokazi. Yancenga ngithola isebona khona isiready. Futhi ngeke isashintsha izoyenza into efuna unini. Wathi ngiphupha umama wakho. Ethi mangikuthathe ngikwenza unkosikazi wami. Ethi mangikuthathe khona kuzophuma usizi la ekhaya. Intombazane kade lokhu iteleke ingafuni. Umama usho njalo. Ayisho kufanele ngiyenze intando kamama. Yizwa lo nto le umbambile uqamba amanga kuzaze kwenzeke. Ayikufanele ngikwenze ukufuna umama ukuze siphume usizini la ekhaya. Insizwa ke yawuthola umzimba wentombi yayiwufuna. Yahlala insukwane lokhu ithinta lo mzimba ingena kuwona lo mzimba. Kwaze kwafika la isibonga yahlehla kancane yasalazi intombi. Alisakhunjulwa igama ukuthi umama uthe. Mina ngibuza ukuthi waqamba amanga wathini wena kulomshado? Mhlawumbe waqambanga kulomshado. Wawaqamba kobunye ubudlelwane. Wathini ke wena? Nawe ke wakhohliseka. Wathini lo wakhohlisa? Waze wangena esonweni, wangena ekungcoleni ngamanga ukhohliswe ngawo. Namhlanje kufanele usivume leso sono ngoba wangena emangeni. Amanga ayaqanjwa phandle. Lithi izwi lenkosi Job 27 verse 4. Izindebe zami azikukhuluma okubi, nolimi lwami alukhiphi inkohliso. uNkulunkulu uyazizonda lezi zinto ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu akayifuni inkohliso. Ingakho uJesu eyindlela neqiniso nokuphila. Akakho ozoya kuyise ngaphandle kwakhe. uNkulunkulu akawafuna amanga ngoba ayabulala. Amanga ayambulala umuntu. Amanga avimba ukukhuluma kaNkulunkulu. Angithi wena ufuna ukuzwa iphimbo likaNkulunkulu, kodwa amanga uyawakhuluma. Ufuna ukuzwa iphimbo likaNkulunkulu, kodwa amanga uyawathanda. Amanga nephimbo likaNkulunkulu akuhlangana. Ake ngixoxe indaba kaIsaya lapha ku chapter 6.
Uthi u-Isaya umprofethi, ngonyaka wokufa kwenkosi uZiya ngabona uJehova ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi esiphezulu nesiphakemeyo, umsila wengubo yakhe ugcwalisa ithempeli. Umbono ka-Isaya lo. Ngaphezu kwakhe kwakuma amaserafi, ilelo nalelo lalinamaphiko ayisithupha, ngamabili lamboza ubuso, nangamabili lamboza izinyawo, nangamabili landiza. Elinye lamemeza kwelinye lathi, ungcwele, ungcwele, ungcwele uJehova Sebawothi. Wonke umhlaba ugcwele inkazimulo yakhe. Verse number 4. Izinsika zomnyango zathuthumela ngezwi lomemezayo. Indlu yagcwala umusi. Yiphi le ndlu? Ithempeli. Angithi ubona umbono? Verse 5, ngase ngithi, maye kimi, ngokuba ngiphelile lokhu, ngingumuntu ozindebe zakhe zingcolile, futhi ngihlezi phakathi kwabantu abazindebe zabo zingcolile, ngokuba amehlo ami abonile inkosi uJehova Sebawothi. Izindebe ezingcolile. Uthini uJob ku-verse 4, chapter 27? Izindebe zami azikhuluma okubi, nolimi lwami alukhipha inkohliso. Uyayizonda lento uNkulunkulu. Uthi u-Isaya mayibona uNkulunkulu wakhumbula izono zakhe wayivuma. Wathi izindebe zami zingcolile. Kusho ukuthi wayihleba, wayithuka inhlamba, wayiqamba amanga. Waphenduka u-Isaya. Wathi futhi ngiphakathi kwabantu abazindebe zabo zingcolile. Lithi izwi leNkosi amaHubo 1 verse 1, busisiwe umuntu ongahlala enkundleni yabaklolodayo. Uma uhlala enkundleni yabaklolodayo ungcolile. Ungcolile. Udinga ukusizakala. Awuhlala enkundleni yabaklolodayo. Unjani uWhatsApp group ophuma kuwo? Injani inhlamba ekhulunywa kuyona? Anjani amanyala akhulunywa lapho? Zinjani inkanuko ezikhulunywa kulo WhatsApp group? Ufunani phakathi kwabantu abazindebe zingcolile? Wazikhalela u-Isaya. Wathi maye kimi, ngokuba ngiphelile lokhu, ngingumuntu oyizindebe zakhe zingcolile, futhi ngihlezi phakathi kwabantu abazindebe zabo zingcolile, ngokuba amehlo ami abonile inkosi uJehova Sebawothi. Verse 6, kepha landizela kimi elinye lamaserafi, liphethe ilahle elivuthayo esandleni salo elalilithathe ngodla we-alithari. Lathinta umlomo wami lathi, bheka, lokhu kuthintile izindebe zakho, ububi bakho sebususiwe, nezono zakho zithethelelwe. Busisiwe umuntu ozono zakhe zithethelelwe. Elinye lamaserafi landiza lathatha ilahle ngodlayo lalibeka emlonyeni. Lathi, lokhu kususile izono zakho. Uthi verse 8, ngezwe izwi lenkosi lithi, ngiyakuthuma abani, ngubani uyakusiyela? Ngase ngithi, bheka, nangomina ngithume enkosi. Ngithe amanga, ukuhleba, ukuthuka inhlamba, ulimo olubi luvimba ukukhuluma kaNkulunkulu, livimba izwi likaNkulunkulu. The u-Isaya sayivumile izono zakhe, wayithoba phambi kaNkulunkulu. Wezwe izwi lithi, siyothuma abani na? Ubani uyakusiyela? Wathi, bheka Nkosi, thuma mina ngikhona. Ake sigoqe sithandaze. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Uyasifundisa namhlanje amanga silahlekisela ngengcebo yasezulwini. Amanga silahlekisela ngesibusiso sasezulwini. Amanga kunezinto sibekele zona sikwazi ukuzithola masihlezi phakathi kwabantu abanezindebe ezingcolile. Nathi sinezindebe ezingcolile, sihleba, sithuka inhlamba. uNkulunkulu wethu uyasazi, khuluma naloyo, alungisa indaba yakhe, avume izono zakhe. Ngimnikela wena manje, siyabonga ngakho konke sesikuzwile. Busisa lenkonzo, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, sesifikile emaphetheleni alenkonzo. Siyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Ube nosuku oluhle, babonsibande yavalelisa.